like mina ngijwayele buka isisamo sesakavuleka mfethu. Kodwa wena kubonakala lutho yasi Guys, mina ngiyasisamo. Okay, bese ngisafana phela. Kodwa ngiyanyanyisa lokho ngifuna ukuthi kufane nasekuqaleni. hayibo awubona kade ngazi ade ngitshela bangithi mina hayibo bese kubonakala lona ukuthi bese hayibo okay Awubonakala ukuthi usadayo ade ngiphushisa. nakubonakala Kolile ngiyakurequesta ngomoya omhle kuNkulunkulu. request ukuthi Mase ukushisa kahle bese ngipost TikTok. No, ngosanga nginakuwa. Guys, kukhona kanjani? Bekusebenza imali lezendawo. Ekungayazi bese. mina TikTok angwazi mina Lekade ngibuka Hawu, manje. ekhaya ngisemtuba. yini khona umuntu wazi esemtuba No, ayingazi nje. Ngisemtuba ngilanga. Kolile kuvele wena. kanjani Osivele soyithutsho. cha wena kumele ukujwayele ukuthi phela umuntu uzokwazi ukulokhoza sanibonani guys hey people ukuze umuntu ezokwazi ukuthi Uyazibona ngihleka nabantu. Iwasibangizwa phela ukuthi Musu pose Kolile. hayi bese notification yaku WhatsApp yep Hello guys. Bathi muhle Kolile. hayi bo ayikho lonto No, but then you truly have a vision of beauty. A vision. A vision. tshela ungalelani bangaphethe Kodwa nawe ngikutholela intombi la TikTok. Lo guy usingile. Uma khona obukelayo la omfunayo. Balanda nali yellow bone Hayibo ulathi. nali yellow bone ubeka phela into enzayo. Lokho kuzenza Ngiyabhala siveze. Utsho wena besulifakela ibhayi uthi ngalapha phela nangethi ngiyamfuna okay nangomunye-ke nanku umuntu esiyafuna la lwana. ufuna letha hayibo Ula mthuthu. ngibizela amantombazane Ngithole intombi lapha. hey wena fana Ngithole ngala kumina. Kade ngitshela ukuthi book snack. Ngathi ngizanga ngempela. Hayi ngiphi intombi. Ngala bafana kuphela manje. Avale intombi. wena ufunani velelani kulana bafezi kunjani Kuvela intombi la, ziphi intombi? akho intombi phela Nangithobeka mabhasi. Hawu. nangusinqo Ngoba lo wawela. ngazela Uthi uthabiso uxola indlela afuna ngayo into kasusebenza ngephi. Uthi ufuna ukuzisa ama-flowers. ngisuqamba manje choose mayikhethela ke ntombini Ucobezela njela. oba Wena. iskin sami nje sho ukuthi sinjalo angifakanga Akasibambezeli Ziphi intombi la? Bami nomshosho manje. Qondile mina ngifuna intombi. Ube mama exiting my land. Nami ngiyakwazi. Wow, so bang Nansi indoda namthusa intombazane noma umfana mfethu. Nanku uyavuna uLwanda ke la. inhliziyo Kolile ngiyaphuma bye ngisengathi. bye nami ngiyalokhuza ngiyabuyela ngiyabonga ntombi insizwa ufuna le ntombazane empofu bafuna unona Nobuhle. ngicela seke i-coffee date nosisi Facebook nah siyamba Nobuhle. Wathi ikhali sokuthukule lokuqala. Nobuhle. Sambile. Bafuna yena. Guys, ngicele day 6 nale installation my salon kodwa i-right
Inhliziyo. Tell Nobuhle to follow me. I will. Definitely. I will tell her. Drop TikTok. Oh? Ubabhala kuphelele cause ungazi ukuthi yakhe noma uthini. Angisazi ukuthi ubani kodwa Nobuhle ukhona la. Unayo TikTok account. Yaphila weshe nginjani webakithi. Oh no ngizomtshela khuleka ukuthi avuka ngensizwa. How? Why? Mhlawumbe ke. Ngoba ungasitoki. Angishaye. Izongiphoqoza ngepani ngendlela engibuka. No, ngeke kuphoqoze ngepani shame. Usingle ufuna vele ufuna umuntu. Umayela ufuna umuntu vele ngixoxele. Bayamfuna Nkosi yami. Uzo exceed. Wasinoku exceed. Mama. Ngeke exceed bafeni. Ngisahleli nje la noma nga exceed nje. Ngaphethe la. Ngiyadlala ngibaphethe. Hayi ke khuleka wena mthuthu. Khululeka. Ngeke yenze leyo nto leyo. Usuyenzile Ntombi eyodwa. Anisiqasha bakwethu awanisiqasha sifuna imisebenzi. Niyolobolaphi? Inhliziyo. Ngaze ngaphoqa ikhala. Uthi nje don't give me a dumb question, dumb answer. Yithi mina sengicela sirespectane going forward ngiwazi uku-ask sister futhi. Uthi nje yena it's not like I'm asking for your Thank you for the follow. Have sex with me. I screenshotted wangithuka ngasena ngathi this is Hawu bakwethu sicela imisebenzi. What did I say? Ubakhongibani? Go as far. Ngeke ngeDubai bafethu. I prefer to terminate this call. It's fine. You can go ahead. You know that I have a direct contact number to you guys. I'm gonna call and it will only take 2 seconds for someone to pick it up. And I'm still. Akasekho cabanga usebuyile ngaphakathi. Ngizomtshela kodwa ngizomtshela khuleka. Ungiqashe ngenzeni iqala? Ngiya exit kanti yini bafethu ningiyekeni yazi ngempela. Bafethu isicefe. Ngicela itoho bakithi. Lapho nje ngizokwazi ukuthi ngihlale ngempela. Akwantu uyakhetha umsebenzi awufuna. Angikhethi Nkosi yami. Yazi ukuthi angikhethi. Thando bese isicefe. Wethanda uma ngisela how many minutes vele ukuze ngilentuka. Lethi CV khule ngizolethi CV. Wethanda ucheck lapho ukuthi senga exita ngempela ni. Hayibo ngifuna umsebenzi phela la kubantu mfethu ukuthi benginika umsebenzi silethe so I do want to be self-employed honestly guys ukuthi phela icapital ingxaki Thando uchecka phela lapho azingikhathe nalo bhuti umphathi Hawu kanti kuzowasha hayi sorry awukhumalo ngenza business management Nkosi yami njengoba ngiyilunch awunyoka
Imeke likhona. 15 minutes. Mfethu. Thando awuthi ngine emergency. Angisahleli la. Hawe ma. Bafethu, yabona nje. Umuntu kumele aqale. Afuna umsebenzi ngempela. Yazi ngiserious njalo Nkosi yami. Business ethi ngumanager nje khuleka. Ndlazi yimi lo. Yimi uNdlazi. I'm sure abantu abaningi abasazi lesi sithakazelo. Ngizoku inboxa. Mfethu sizame inhlahla sengisho about work. Please. Ngiyabonga nyoka. Ngisaba ngisho ukuthi ngisebenzaphi. Ngisaba ngisho ukusho. Mina wanna have properties ngenje nqamba mang. Properties nje Nkosi yami Angeke uyizwe nayo how was your day? Uzothi hawuzi. Nanginomunye ukhalisa icustomer izinto nje sibhekana nazo bafethu. Impilo nje nzima. Ngitshengise lo khalisa icustomer limthulile. Angizwanga? Ngobani? Thandi yakuphela. Thandi yakuphela. Hello. Nango khalisa ama-customer. Akwenzani? They're frustrating. Hey, bafethu, yabona futhi. Phela sizama impilo. Hayi into esizoyenza. Bafethu uzwazi. Usale phansi mina Nkosi yami yazi kwami okwezandla. Abanga nje. Okay, bye guys. Futhi nje ngiborekele kungihona iblock ingasavulwe Nkosi yami. Hawu, ngikucwasele ngeshumi. Uzolenzani ishumi? Uzolenzani ishumi? Uzolenzani ishumi? Sokuba ishumi ubani godulo. Wethu mangazi noma ishumi nginalo yini la isikhwameni Nkosi yami. Sungasumshaye, sungasumbeka isandla. Bafethu chomi ngiya-exceeda kodwa mfethu. We anginama coin. Yo, hayi cho. Cha serious nayo. Nawu 2 rand. Cho ngiyabonga inkosi. Hayi, suka. Thatha ishumi afithu lani wamgeza. Oh, yabi. Papa yini bafethu. Ayi.